Lo mcimbi we-IFP uqale ngokubekwa kwezimbali elibeni likaMbhishobhi u-Alpheus Zulu, owaba ngusihlalo wokuqala waleli qembu, kanye nenkonzo ebiholwa ibandla lamasheshi. Usihlalo waleli qembu KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi ukhulekela ukuthi abaholi beqembu abakhona manje bangabi nawo umoya wokuzicebisa bona. Sengazuthi singalwa nempi yokuba grade, nempi yomhobholo, nempi yokuyicebisa abantu bebehluphekile. Sengathi singaba nomkhankaso wokuthi ke sibhekane nje nakho ngqo, ukubhekana nedimoni elingadestroya ithemba lokuthenjwa kweqembu le-IFP, ukuwehluka kwalo kuwo wonke amanye amaqembu. Umndeni wakwaPhindangene unxuse amalunga leli qembu ukuthi azibuze ukuthi ingabe asahamba ngalendlela ayifundiswa umsunguli waleli qembu osakhothama, inkosi uMangosuthu Buthelezi. Isambulelo somntwana sisankeneneza yini kithi? Amadlingozi omntwana asalandelwa asaziswa na? Abaphambukayo basabuyiswa ngothando na? Abatshala uqhekeko mabashaywe indiva. Ethula inkulumo, umengameli waleli qembu uVelenkosini Hlabisa wethembise abantu ukuthi bazoqhubeka nokuphikisana nokuvalwa kwebhange iThala. The issue of iThala Bank, we will fight with every effort that we have until iThala Bank's doors are open and allowed to operate once again. Lo mcimbi wokubonga wanamhlanje uyingxenye yochungechunge lwemicimbi yokubungaza iminyaka engama-50 leli qembu esazoyibamba. Umcimbi omkhulukazi uzobanjelwa ePrince Mangosuthu Regional Stadium, Olundi ngeSonto.